2 likaNkulunkulu elithatha tono the living. Look, the Lamb of God coming, the one who takes the sins of the world. Ngiyamthanda ke mina John. uJohn makakhuluma ngoJesu. Ngimthanda kuyo yonke lencwadi, yonke the whole book of John. I love how he speaks of Jesus. Futhi phakathi beyakhuluma ngaye kuJohn 1 verse 1. Ukhuluma ngaye engulivi. Athakaleni wayekhona ulizwi. Ulizwi wekuNkulunkulu. Ulizwi wekuNkulunkulu. Athi mayiqhubeka athi konke kudaliwe kwadalwa uye ulizwi. Akukho nokukodwa kudaliwe outside of him. In other ways, nothing exists outside of him. Ngimthanda makakhuluma ngaye kuJohn chapter 2. Uyahamba uJesu hamba nobaba wakhe ufika endaweni kuphela iwayini. Bathi liphelile iwayini baya kumama wakhe. Uthi umama wakhe hambani kuye. Liboza bonke azothi likwenze. Shothi ngabagama kahle kahle uJohn ulethe isithombe sika Jesu okhona ukwenza konke. Maybe that time mfundisi yifuna siyibuyisele emuva. uJohn ahlangana noJesu akakazalwa. Babhelo kwavela uElizabeth, kwavela uMaria, wathuma wajampa uJohn esuswini, wajampa uJesu esuswini. Bakhuluma abazali bathi kulento hamba. Kanti uJohn uyanikezwa revelation ukuthi uMaria uthweleni. Ngiyamthanda makakhuluma ngaye kuJohn 3. Wakhabusha